Ladies and gentlemen, manene namanenekazi endaweni zonke lapho nesibukela khona. Seniyalazi udaba once avela nje ku screen sakho suke sesokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta uStar. Mhlambe nawe noStar wakho ofisa ukuthi umveze kule show ngelinye ilanga kulula kakhulu ongakwenza. Uyas-email at umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. While doing so ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare iyona le channel yethu sibiza ngokuthi umjolo show. Thank you so much uthande nisikhombisa lona nasey'nkundleni zokuxhumana. Siyabona i-Facebook page yethu isifikile to 1 million followers. Edani-ke nodlala matifana manje i-account noma i-page lami eli-verified with a blue tick. Simkhuphule naye afike at least 200k followers. Siyabonga kakhulu. Uyazi ukuthi mayabe singena nje singena ngayo ijuice la. Nginitshelile ukuthi nguba igama lami nguMatifane and I am the next biggest thing in South Africa. Amakhanda sisawabhekise-ke manje phansi sesibeka izandla phezu kwejuice sisho sithi njengoba sizokusebenzisa akungalwali ebusuku. Nayi la ijuice yamadoda siyibiza ngokuthi i-King Bloom juice. Akusiyona-ke le juice le yokwenza ucansi kuphela but iyakulekelela nje nasemzimbeni wakho ikusize noma ngabe eyiphi inkinga onayo emzimbeni wakho ikwelaphe ngaphakathi. Kodwa ucansini into oyenzayo mfana buza mina. Buza uDali. Buza uDali uzokutshela uDali ukuthi yenzani le juice mase uyiphuzile. And unga-expect ukuthi uzoyiphuza ekuseni ntambama seyokusebenzela kanti mhlawumbe umzimba wakho down. Iyakulapha le shandisi. Lokhani uyiphuza nje uzube right. Mina ngizozwa ngawo mhlawumbe ey'nsukwini ey'landelayo ukuthi kuphathe kanjani. And also umuntu wesifazane uhlushwa isilumo, ama-period wakhe awekho kahle, unephunga eliphumayo lapha kanti thina siyathanda ukukhotha. And ngeke siyikhothe mengabe inamanye amaphunga esingawaqondi yabo. Nansi inamba la ngezansi mfethu. Dial le number le WhatsApp okanye ufone usho ukuthi Matifane ngibona ijuice kanje ngiyayidinga. Bazobe sebeyakunikeza ke ozobathola admin bakuyona leya number leya. And meyabo uWhatsApp leya number noma ufone please hlala odabeni. Ashoni le nale sihlala odabeni. Celeni kwami khona usise sinayo njengamanje sokhuluma naye just find out ukuthi yena ngabe yini lemletha la dadewethu. Yebo. Uyaphila mama? Ngiyaphila. Siyaphila, siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje on the show. Njoba bosungizwile ngizisho mina nguMatifane usise sinayo ubani? Yebo. Sawubona igama lami nguSinenhlanhla Makhanya. I'm 25 years old ngihlala kwaMashu kaB. Okay, siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje. Uyabona ukuthi umjolo uyisa kwasani? Unyisa abadala, unyisa abancane. You only 25 but usula manje. Yini ekubeka la namhlanje? Mina but into engiletha la namhlanje ukuthi nginenkinga la. Inkinga yami sekutheni ngithandana noKwanele. Which yena-ke uyiwele nguSanele. Nje sanda ukuthola ukuthi kahle labantu laba bangenza isilima yabo cause ngathini bayangishare ngamanye amazwi ngoba ngathini bayafana yabo. So nje bayangishare without even me knowing ukuthi kwenzakalani yabo. Bayakushare bayafana. So basically uthi banako ukuza kuwena bobabili bezenza umuntu oyedwa. Is that what you are saying? Yes, that's exactly what I'm trying to say. Yes, bazama ukuza actually into eyenzakalile ukuthi uGuy lo uKwanele lo wami azange ngitshele shuthi bebeyiplanile yonke lento le. Azange ngitshele ukuthi like ungishare nobhuti wakhe because mina ukuthola kwami ngithole ekutheni la khona sengibona ukuthi no man lo wami ngithina masiceda kwenza izinto zethu zasempedeni kamereni uyena umuntu ophansi yabo kanti lo omunye uyakhuluma nanokuthi nje lapha yabo nje akufanafani yabo cause okay make me understand bafana like ngama looks. Indlela abakhuluma ngayo bayafana futhi ngalendlela ukuthi ngisho bekhuluma wena uyezwa ukuthi omunye but wasala usuyekela ngoba yes ngasase ngiyekela ngoba ngibona ukuthi no man mathiwa yabo nje ngiyangena kule honto lokuthi kunalani la because lo omunye ubhuti wakhe nje yena shame ave ngixebula ubhuti uyangisa hayi lo ngidla mahala
Angiyisa shem. Hayi uqeda ungishiya ngilele inkosipela ngitshela. Imaki lokhu uyena wakushela ukwanele. Angithi ukwanele lo. Okuyena wakushela. Yes lo. Uyadropa yena usho njalo. Buti akusona ngisho ukurobha lokho. Hey angazi mina angazi akusona ngisho ukurobha nje lokho. Hayi kodwa into enze ubhuti wakhe yo ilanga ngibona khona ukuthi mina shuthi laba badlala angani noma ngithi ama mind games noma kwenzakalani noma nje kodwa nje hey mkhulu umehluko lapha. So nawe usuthulele ukuthi uyanenebuleka ngabo. Hey ngisengithulele nje nokuthi nje nami ngivale umlomo wami ngidle ngala yabo kuze nje kunganakeki. Okay so mengabe befika ke manje because ngiyabona bona mhlambe bayiplanile noma mhlambe bayenza lento abazi but mebefika kuwena mhlambe uyabona namhlanje kufika ukwanele the following day kufika omunye umuntu wena ushaye ngazi ukuthi nje awazi lutho. Yeah ngasho kanje and futhi into evele ngistress kakhulu ukuthi maku kuzoqhamuka lokwanele yabo because ukwanele nje kuyafana ukuthi nje ubusuku ngisuke ngihleli naye nje singenzi lutho ngoba vele nje yabo kanti hayi ubhuti wakhe shebo. Angiyamaningi shebo. Ngisho indlela obeka ngayo ima reactions obuso bakhe akuveza ukuthi mhlambe sofake nama feelings asekhona ama feelings asengenile kuyona yonke lento ngisho athiwa bona bebedlala ngawe. Yeah well asekhona because no unokungibeka esifubeni sakhe usanele sikhulume nje yabo kanti ubhuti wakhe ngathini kufana nokuthi uyashaya ebhekele yabo eshaya ebhekele kanti ubhuti wakhe ungeza sonke isikhathi sakhe nkosiyami engibambe yabo nje esifubeni yabo so nje ngibhekana naleyo nkinga nkosiyami ngibhekana naleyo nkinga ngokuza la kwishow yini ofuna ukuthi uyazi ngoba soyazi manje ukuthi bashintshana ngawo manje bothemba ini ukuthi mhlambe nje obusula mengabe ufika bazovuma noma ufuna ukuthi uthole ukuthi bayenzelani lento. Hey but angisene ndaba ukuthi bawuzovuma ini kodwa mina sengifuna usanele yabo nje nje angisene ndaba ukuthi uba nje nokuthi indlela babuba kanjani mina nje sengifuna la engineliseka khona ngasho kanjalo. So ufuna manje to make things clear ukuthi wena you choose. Nokuthi ngicaciseleke nala ukuthi why sonke lesikhathi bebengisilima khona yabo ngizwe ngathi ngisilima kuyo yonke lento. Ne? Yeah. Already ke sibabone ukuthi siyabafonela labantu siyathola. Khona kunzima kodwa ngathini nkosami sifuna lento idlule. No, asifele singayidonsisi. Cela ungiphe inamba yakwanele. Sifele singayidonsisi. Singayidonsisi. Hayi. Ngiyabonga. Okay, siqala ngaye lokwanele lo. Sibone ukuthi siyamthola yini. Oza eThekwini. Oza. Okay, cela ngibambele ngiyabonga. Ngiyabonga. Cela ngifakele lama headphones lawa sibone ukuthi ayangena yini. Okay, sizame ke sibone. To copy this music box at R1 per day. Hello? So siyakhala. Hello? Hello? Yebo sawubona bhuti. Yebo, njani? Ngiyaphila mntaka baba wena njani? Hayi, ngiyaphila ngikhuluma noba. Ukhuluma noMatifana mfethu la kumjolo show. Hayibo, Matifana kumjolo show inamba ngifuna lapho kumjolo show. Mfethu inamba yakho ngiyithatha kuSinenhlanhla. Imali basi. Ukhuluma phena ngikhuluma noMatifana kumjolo show. Manje ukhuluma ngoSinenhlanhla. Kwenzakalani lapho uSinenhlanhla uyajola yini lapho? No, akajoli mfethu but ulethwe indaba yakho nobhuti wakho. Angithi wena unewele kuthiwa usanele. Yeah, mfowethu lo. Oho, mfethu ke njengoba lana ke namhlanje Sinenhlanhla ungathi usenibambile lento eniyenzayo nosanele.
Yebo. Ukhuluma ngani bafo? Wenza kanjani? Usine ulapho naye. Nginaye njengoba ngikhuluma nawe. Ngicela ukungolisa naye ngoba kungadini. Cela ukhulume naye sisezwe ukuthi ukhona uyakuzwa. Yeah baby. Mama kunjani? Ngiyaphila. Yebo yini belizwayo manje ukuthi wena usokhuluma nami komjolo show. Sifuna manje vele kuma show yini yenzayo? Ena mina kahle lento le bese uyikhuluma soba uthi uyabo. Kodwa ngibonile ukuthi since ungasitholi isikhathi busy nomsebenzi ngabona ukuthi ngcono mhlawumbe ngiede umuntu naye ke ngibonise yabo because mina angiboni kahle. I've just recently found out ukuthi wena ngishara nobhuti wakho and ngokubona kwami bengibona ngathi wena yonke nawe lento lo uyayazi. Mama angicela ungidlela angikuba ngazi noma i-network yami noma kodwa ngicubhulela. Ngithi mina ngisanda kuthola ukuthi ngikushare nobhuti wakho like niyangishare nina ngoba uthi Hayibo. musu kuthi hayibo Imasini. Imaphi lento into nje ubona ukuthi ku right ukuthi uzoyikhuluma lapho. wena ubona ku right ukuthi sonke lesikhathi ngithule ngenze isilima noba uthi ulokho ku right. Uyithatha yonke lento lena sethu. Ngithatha phi? Uyithatha lento oyikhulumayo. Wena uyazi lento engikhuluma ngayo? Hayi, ngiphethu ngeke ngidida phethu ngeke usuyabhema yini usudlitanga wena. Wena odida mina right now because ngibona ngathi kwamanje nje ubukhuluma ukuthi uyaqhubeka nongenza isilima. Hayi ngeke mfethu ngiyazi le ukuthi mina ngishaya nobafo hayi ngeke. Wena bethu mhlawumbe uthi ukuthi siyafana ngenzeka ukuthi siyafana mhlawumbe usubone ngathi hayo mfethu ngibona yonke into nokwenza kwena akufani. Imali mawuthi wenza kwethu akufani kanjani awunabe ngilalela Embedeni indlela nje connection yethu naye akufani kwanini. Connection yethu ayifani kahle ufuna ukuthini mina understand. Ngisho lo mawusungitotoloza manje ngitotoloza noma uthi akufani kufani ukwenza kwini. Hayibo. Bethu mina ngigida motha akufani ukwenza kwethu kanjani awungitsheli ngifakazi esiphathekayo elakho how ufuna ngize ngisho njalo mhlawumbe ukhuluma ngothando ukuthi seluncane uthando lami ukwenza ngisho ipipi mfethu wini manje walokho usenze ngani nawe. Hayi cha siyangithola ke masimba ke phela manje kahle uzobuyisa ngami wena cha ubuzobuyisa ngami wena manje angizivi uzobuyisa ngami mina ngabuyisa ngawo ukuthini ukuthi ngiyashare ilokho engabuyisa ngami lalela ngoba isilima ke wena awoma ukuthi ubusile kahle ekhanda uzokhuluma nami hayi ukuthi uzobuyisa ngami uzobuyisa ngami lapho kodwa ke bazokwazi abantu ukuthi wena uhlobo lapha and vele ngikahle mina ngiyathanda ke iqiniso vele besikushare ngoba vele besidala ngawo ngoba vele uyinto bazalisho hayi bandla lalela ukutshela kahle namhlanje ngoba ungitshela ukuthi mina nginephi encane kahle wena hayi ngoba wena unombobo wena pho bhuti wakho pho unganelisa kanjani mina maye inkulu imbobo yami ubhuti wakho unganelisa kanjani uyanelisa ubafo uyanganelisa awazi ukuthi nganani ukuthi uyena lo kwanelisayo hawu ingoba ngibona nangezenzo ukuthi like nje uyahlaba ehlikiza wena usilima wena wena ngoba nje ilonto ngiyayitshela ukuthi wena ubone ngathi mina ngiflop ingoba vele mina into yakho wena inkulu phela wena bese wena futhi ke yabo lo muntu lo ongitshela ngayo ubafo wena thanda ubafuna umuntu wakho umthanda kabi anginendaba mina nomuntu wakhe enendaba nakho ukuthi wena awuyenzi into ekufanele ungabe uyayenza alright ungangixeki engimthandayo yayizo lonto leyo okay kwanele wait ngempela ingane la iqinisele ukuthi nina niyipipiliza nobabili newele lakho because nawe ngizwe ngathi uyayivumela lento ukuthi beninokudlala ngayo kusho ukuthi into eniyenze ngamabomu mfethu lento kahle bengizokhuluma naye umama mina
mathiwa bekhuluma nathi kahle hayi usihlambalaza so njengoba usihlambalaza ke ingcono ke vele iqiniso laziwe lonke vele ubuzoyikhuluma kahle mina kahle wena sisebe ngisakhuluma nawe kahle mina bese into ebengenza bekuthi mangihamba mina ngobona umuntu angwabe nentombi mina enye right ezo lonto angikhavela ubaba bengikhavela ahamba ekulo ngoba vele siyafana niyenza kanjani lento niyenza kuona wonke amantombazana anithandana nawo noma niyawabheka then mhlawumbe ukuthi le ntombazana eniyithanda ngempela lingawenzi lamanyala yabona nje ushaye khona mfethu abona ubafu unentombi yakhe ayithandayo kuthiwa ani yabo nami nomuntu wami engimthandayo kodwa kulabantu singabathandi mfethu ukuthi phela umgida vele egcineni ngeke lo wesimngonya olodwa kwanele yini lamasimbo washoyo kwazi kwahle wena phela ukuthi yini lamasimbo washoyo wena yabo nje lo nje bapuyabhetha ubafuthe emgxeka nje uyabhetha nje lo nambe la kusho wena ufuna ukuthi ubafu wakho unayo intombi ayithandayo ubafo unazo intombi ke okay unentombi ayithanda kanjani engilalisa esifubeni ekhuluma nami ngigona kanjani engangithandi okay mfethu ngizama ukuthola ubhuti wakho ngimuzi yena uthini ngalolu daba ngizwe ukuthi nizokhuluma into efanayo kunjani kanjalo hayi ngithini bafo vele ubafuya lazo udaba okay ngiyena udlambalazile lo yakhala ke manje okay cela ungibambele kanjalo mfethu ungibambele kanjalo ungibambele nje kanjalo mfethu bafanisi nje alright ayinkinga bho yazo sathe bomfana nje kusho abe right uzoba right abe right shem uzoba right dadewethu yo Ngiyabonga bona ukuthi ngiyamthola yini Oh, yeah, ring. Come on, pick it up, man. Yo. Bam, mfethu. Hello? Hello? Sure. Usanele? Yebo. Kunjani wemfethu? Ngiyaphila kanjani? Hayi mfethu ukukhala kusize mfethu. Ngiyajabula ukuthi uyibambe ikholi yami. uMatifana lo ukhuluma naye ngila kumjolo show. Ubani? uMatifana. Okay, kwenze njani? Lalela nje yami mfethu nginentombi yakho la usine. Ntombi yami? Usine? Imanja yami angithi khona lento eniyenzayo nobafo wakho kusinenini. Hayo mana baba. I-information engako usuqhamuka nayo. Awuyazi lento engikhuluma ngayo. Mana uthi ubani uqhamukapi? NguMatifana mfethu la kumjolo show. Ukwishow. I-production company ndefethe dealer nezindaba zomjolo abadlala ngabanye abathandanayo abahlaba abanye bebanyonyobela kukhona mina ke lapho. Okay, uthi ngenzeni ke mina? Ngithi mina mfethu usinenhlanhla. Ula kumina njengamanje because wena nokwanele nimhlaba nobabili. Hayo unosine lapha. Mhlawumbe ngikukhulumise naye khona uzokholwa. Umnikeze ucingo baba. Usine ngikukhulume naye. Yeah, Sanele. Mama. Yeah, njani? Ngiyaphila, right? Hayi ngikho right shem. Kwenze njani wangikhulumisa noma ubani uMatifana wangikhulumisa noMatifana manje? Ukuthi khona into engisanda kuyifind out nje ukuthi kahle kahle wena imali oyibambe lapho ke ungenza isilima babe lapho sine babe lapho bapho ngikhona ke la kodwa ngifuna ngi-understand la ngizwa uthi mama ngathi nje wena usuyathandana kancane wena kwanele ngikhuluma nje nosana mana kanti nibangaki lapho no bakhona bonke mfethu ukwanele usocingweni usinengi naye la njengamanje so yonke into oyikhulumayo noyikhulumayo wena njengamanje uyayeza ukwanele nawe futhi uyamuzwa wena lokubafukani wefanele sure mafethu ngikuthi uthi mama kadene thina nje lo muntu uyamthanda yena hayi abantu besifazana asateketiso yini baba
Lengathi phela bafunga phela ngazi ukuthi uyazi na ukuthi sihamba kanjani. Yabo umuntu wami lowo phela egcineni ufuna ukwazi lokho uyazi la ugcina khona. Umuntu wakho. Ngiyakuzwa bafo manje mina kahle nifunani kumina. Ngifuna ukwazi mina amusubuza ubhuti wakho ukuthi ufuna ngifuna ukwazi ukuthi indaba sonke lesikhathi bengizisilima. Ni ngidla noba uthuma. Cause yena ubhuti wakho uvumile musu ukuthi nyawo. Cause ubhuti wakho uvumile musu ukuthi nyawo la uyiqulekise la. Ehlisa umoya. Musu uyiqulekise. Yeah mfowethu. Wena njalo veza le ndaba. Hawu bafo ngibe kanjani indaba uyazi uzothi nyawo la lokhu phinteke. Uyothule wena sisebenza sakhuluma nje. Nama ukhuluma nawe wena ngikhuluma noSanele. Lalela baba. Nani ngifoneliwe la. Ima ngilungise lo uhambile wojola noMatifana ubafela ngifonela lapha kuyejola lapha lokho. Ayibandla abakuzayela ngqondo kanjani lento. Lengqondo encane lekanepiplayo. Ufaka amadoda lesindawazi lawe endabeni zethu ngase ngimtshela ke ukuthi vele kahle mina ke vele bengasamthandi vele ngoba ngangifuna vele ngoba besindlala nawe mangekho wena ungikhavele vele ngamtshela uyena vele bese uhlambalaza mina kanti ngizobeka ikhiphe ke lento esifunayo wena uhlambalaza lento bengayikhuluma nathi kanjani nafana yina uhlambalaza mana bafo ngizwe ngayo mama manje mama wena osilethe la bekufanele yenze njani ngikhulume ngithini nani yasijwayela lo uyazi lo ukuthi akayazi umsebenzi wakhe emaqhamuka lapha embedeni awu uyaqhubeka ngizabona ukuthi uyaqhubeka ufuna ngithini mama angagithi hayi ke uyayihlaba ihlekise kube kungenzakala kanjani mama asike isidingo sokuthi uzodelela ubafo uSanele ukuthi nawe uyazi mina nawe usuba uthi usalazi iqiniso ukuthi kahle kahle ubala ongidodoloza kahle hayibo Yo manje bafethu nenze njani niyaqhubeka nihlaba nobabili lengane noma kumele ikhethe umuntu kube nobani nepipe linganani hayi uMatifana musa nje lokubuza sure mana ngisaxoxa lalela kutshele bese iqiniso mina lowo vele besimudla soba u2 kodwa umfowethu beseyekile umhlaba ngoba ubafo ubese nomuntu aseserious because bengasafuna ubeseyekile into eyenza ukuthi ubafo alokho elana mina ngamcela nami ukuthi angikhaphele uma usifala indawo engezona so lo ngiyacabanga ukuthi ngoba seyekile lapho ngicela kanjalo wena ukuthi beseyekile kulokho njani ukuhlaba mina la yonke into ebesenza besihlela sithi ayikho ingayazi kodwa manje ungathi khona ongakwazi kona kwanele suthi akamtsheli asamtsheli mase zamini tshele mina abasamtsheli bafo phela yonke lento yenzeka nje kumele umtsheli wayo manje mawusi ngingakhuluma cha phela kumele ngiyikhulumele nama ngithi nginomlomo baba khuluma mfethu we all ears okay angiphiki ngoba ngiyalibona icala seliphumela obani but ubafo nje ngithi mina bafa ayikabi but ngiyazi ukuthi besivumelene ngani kwayesiqaleni njengoba beshiye sisenza but isimo sishintshile baba hayibo uqala ukuthini ke manje isimo sishintshile nje bafo umama nje mama mina ngizana ukuthi nje ngiyaxolisa kuwena yabo hayi khuleka lokho sokhuluma mase sizoba u2 kwenzakalani kubeka utshele lento yakini mana bafo ngikhuluma nomama mama ngilalela mama ngiyaxolisa hayibo ngiyazi ukuthi phela okwenzekile kwenzeke ngendlela errong yabo nami ngithole ngabuyela ngaye emuva bafo ngicela uthule hey angikaze ngaba confused ngikulalela kodwa Sanele qhubeka mama okwenzekile bengasekho ukuthi ngakubuyisela emuva yabo because nami bengalindele ukuthi ngingayithola sengile situation of which sengikhetha nemizwa for wena yabo athi mina ngifuna ukwazi ukuthi bengingasakhona ukudlala nje kuphela bona nami bese ngifisa somehow sengazi ukuthi mhlambe kungaba khona into yabona thula kwani la ike nje ngeke nje labasimba la ukwakhuluma lalela chaze yini yabona mfethu kahlahle wena ngomfilipa
wena ngijwayela kahle kahle ngimfowethu impela kodwa usuyangijwayela wena ngeke ngitshela wena la ey'nsukwini ungitshela ukuthi le ngane le iyabheda ikhume yayo iyayibona nayo iyanuka ngisho ukunuka vele gcwalile kunuka into yokuphunga gcwalile wena uyigxeka le ngane sanele wena ukushilo lokho manje bese ufuthi luseyikhanda sanele ngikhuluma nawe ngithi wena lokho ekushiwo ukushilo yini phela ngiyakwazi lokho la ngiyakwazi wazini wena kahle kahle nje awazi lutho ngegqe nje inkinga yakhe lapho ngiyakwazi lokho awazi lutho ngegqe lokho too much la emlomeni mase kuthiwa yenza wena ucabanga-ke wena-ke uthina sobabili mhlawumbe indaba ngabikho usho bhedo nomuntu okhothayo kuwena mawucabanga akekho noyedwa ofisa ukukhotha ima ubhutakho ukutshela kanje ukutshela ukuthi akayikhothi sanele umtshela ukuthi akayikhothi yini ubhutakho akayenzi usuke ukhona wena usuke usibambela ikhandlela lapha eceleni ubheke ukuthi ayikhotha bapho wethu bengingafuni mina ukuthi beze kufike kule situation ngoba manje angifuni ukuqatshaniswa umuntu wesifazane basi lo muntu wesifazane bapho ngiyamthanda futhi kahle kahle ubungenza isilima kwawena-ke ubungenza isilima bengingakhona ukwenza isilima bapho njengoba ngisho ngoba ngikutshelile nje ey'nsukwini ukuthi lo muntu ngihlehlile kena bengihlehla ngoba bapho ngoba nami ngiyibona ukuthi njengamanje ngikhethe imizwa of which akuyona into ebengivumelene nayo leyo bengibothi leyo nto izosixabanisa yabo but lo yabona mfowethu lalela tsheleke namhlanje baba ukwazi ukuthi uma uqhubekana nalo sifebe leso umuthanana nazo ukwazi isebe le ntombi yakho le othi entsha lo othi usuyitholile ungazongidakelwa mina alingene ukudakelwa wena sifebe umuntu onje owenza lento uqhubana umuntu onje kwasekuqaleni wena wawuyiphutha nje ngayibona ngasekuqaleni ukuthi lento yami nawe ngiyizilungi ukuthi nje ngathi nginqina nami ngitshela ngase ngidabukela ukuthi uba yena ungahamba kuyena uyomenza lento ongenza yona uma mbili bese ngibona nami ukuthi Nkosi yami ngaze uzoya kuba uyongihlaza kuba umeyancane baba ayithule le nto lengana lento engananko bafu uqhube yazi ngoba ngiyabona ukuthi mina isilima ke manje la mina isilima bese ngizoyivala le phone nale yakho unjena kuyayibalekela inkinga zakhe uyibalekela nje fanele hambe uthola usizo ilungise lento yakhe le toys lakhe lelihambe ipitshezela wena abogeza inkomo wena mfethu wena baba sikhuluma nawe mase ngikubona ngiyabuya ngiyeze ekhaya sikhuluma kodwa mawufuna ubomfowethu mina ngeke uqhubeka lo sibhebele uzoqhubeka-ke nami thanda ungathanda usazongibhebha strong nanamhlanje kutshela indaba ongayazi nanamhlanje tshele mina angithi awufuni ukuzwa-ke wena umeyancane mina ngifuna ukukhuluma nomama usebalekile mfowethu vele akasekho ukwanele mhlawumbe ungakhuluma nosisi mawukuthi khona ufuna ukukudlulisa Salela mama ngicela uxolo nje mina kuwena nje engicelayo mama no kodwa kasekuqaleni awuzange ube neqiniso ekuqaleni usasekhona mama ngisasekhona mama ngithi nje kona mina ngicela uxolo mama okwenzekile ngempela kwaba yiphutha mama nami bengingazi ukuthi singayithola sikule situation esikuyona cha ubuzongitshela nini kodwa saneni uzongitshela nini ya manje mama njengoba bengichaza nje nakubaba ukuthi bengingafisi ukuthi sengoba futhi sizesiqatshaniswa umuntu wesifazane ingakho bengizama ukuthi ngihlehle ngalendlela bengihlehla ngayo kuwena yabo angazi mhlawumbe nawe ugcina unotice yini ukuthi hayi izinto ayisafani since ngingasekho eduze kwakho no wena nje uthatha advantage ngoba uyazi ukuthi ungidla mnandi mfethu yo nawe nje uyawazi lo nami mama nje enjoya ngokwami hence why nami bengingasafuni lento leyenza nobafu ukuthi iqhubeke but ibingekho indlela engayivimba ngayo because njengoba bengichazile kuba futhi yona nje kade sesiphila ngayo nobaba so wena bafo uthi iwele lakho alikhohlwe wena uqhubeka nentombi niyaxabana nibanga intombi awuthi naye manje akafuni ukulalela ubaba wenza ngazi ukuthi manje uyamthanda ngoba vela akamthanda uhleze echaze lokho zonke izinsuku and manje angi-understand ukuthi why kumele akhulumele nami yabo mina ngiyayikhulumela ngiyasho kumama ukuthi ngiyamthanda and ngicela ngixolele mina ngiyafisa umama ukuthi ngiqhubeke naye yabo ngiyajabula nje lento ngoba isiphuma obala kanje mina anginankinga ngizoqhubeka ethi nawe vele like yabo so nje ngicela nje mama ukuthi sikhulume ngempela boma ngicela nje ntambama ukuthi sikhulume mama silungise kahle le ndaba ngiyabona ukuthi simoshile ngiyacela nje ungineze ithuba lokuthi ngiyilungise ayikhulule kunye soqede endlini
Yo. Yo. Yani. Bengibhanqa ngempela please. Yo. Yani I know. Mina agcina kuthiwa imnandi yakhuluma sesiMungulu. Bengingazi ukuthi imnandi yaxabanisa nabafana abazalwa ndawonye like ama-twin. Yo. yena wayeqala fanele imeli. Ngithi wena wahlakanipha nathi akushintshani. Beshintshani akayimele ke manje. Nangi bhutakhe. Nami ngiyamthanda futhi usazoqhubeka thina bawuthi. Yani. Naye enye situation yo ave kuyigaxa nakule show ungenze njani ke wena wenze njani kwi situation asithi ukwanele ubhekene nento kanje wenze njani subscribe like ushare channel yethu Umjolo Show search find and follow Umjolo on Facebook Dlala Matifana on Facebook nayo juice yakho inamba ikhona la ngezansi uma kuukuthi uyayidinga iBloom juice amadoda 150 abantu besifazane 100 rand kanti uma kuukuthi ke umntwana from 13 to 19 ikhona futhi neyakho okwaziyo ukuthi uyiphuze kusebenzele emzimbeni siyabonga kakhulu ukubukela kwakho masihlangane kwi-episode elandelayo ngingudlala Matifana and I am the next biggest thing in South Africa siyabonga ukubukela kwakho